Guys, ngicela sameni siyobhuda sanibonani. Sanibonani ngethemba niyaphila. Mina angiphili guys, ngiyashisa. Ngihle la endlini ngiyabitoza. Ngicela ukuthi sambe siyobhuda please. Ngicela sambe siyobhuda guys. Whoever ose South Beach ngicela siyobhuda guys, ngiyashisa. Like kushisa ngiqeda kugeza but then still like wathi uyageza but still uyajuluka, like usaphakathi eshaweni uyazizwa uyajuluka. No ways guys. Ngoba manje ngiphuza amanzi ngiyawankunka cause soqhuleka ulandelana. Akuphala into nje. Guys, kanti nanihlala lapha. Nihlala lapha kanti nini? Sholo ukuthi nje akekho no la eSouth Beach samsabhuda. Or all lie down. Mina guys ngiyashisela. Lapho ngihleli ngivule amawindi but still. Ngiyashisela. That's a very new name at TikTok. Guys, ngiyashona mina angazani. Ngiyabikelwa. Ngifisa ngisho. Excuse me. Ngithatha ubhavu. Ngifisa noma ukuthi kube ngisiyabo ngiselokishini. Ngabe manje sithelana ngamanzi sejahana. Did you get the right back to me? No. Angikhaleli yazi kuyamake to be honest. Right now like today ngikhale kuyashisa guys and I just feel like ngingadla masi. Yabo lama meals lawa abandayo njengamasi. Ngathi ngadla masi nje. Obviously kade ngadla masi right now. Inenye nje. Mhlawumbe ngayidlela ice cream. Phuzayo but McD, no. Angiyifuni burger right now. Lulu, ngaba ngithi role model yami manje intombazane. Ngabe ngithi role model yami manje intombazane. Kuyenzeka ube ne role model intombazane. It happens. Kuyenzeka sho. Kuyenzeka. Akusiyinto embi leyo, into right. Guys, ngifuqana namanzi. Phuza amanzi dog, phuza amanzi thobani mfethu ngifuqana namanzi. Kuyashisa. Thando muhle uyaphuthela strong. Thank you. Hi asibonge. Okay, so ngixole ngesuku lami la izolo. Yesterday kade sise besise ikebra besise views. Yes, beku Monday ngithi so besise views bekuni activation effect up and Roxy plus a music video shoot yamnanda magwini. Yabo plus music video yamnanda magwini. So besi lapho ke bekuphothula bekumnandi guys, yo sasa dance abantu be dance and I won't lie ayikho ifeeling imnandi njengokuthi let's say mina I created this scene and then if nge clubbing or wherever kudlale ingoma mhlambe yale DC that I created ngibona abantu bayenza bro, that's the best feeling ever mfumamanga cuz abo mina for a moment ngivele ngama futhi ngibabuka abantu bayidansa futhi bese bethi shona phansi ngisho ukuthi oh my god, that's me guys. Mina like abo if you create a DC to me so ngidansela nje for TikTok and then mhlawumbe ninanithande and then niyenze yabo. But guys
okay fine ngiyabona phela ngiyakumention ngiyabona ama-video niyenza but ukuthi like bonke abantu bonke bebaningi benza i-DC yakho, that's the best feeling ever. I won't lie. So bekumnandi-ke e-views and then mhlawumbe ngabo 3 ey'ntatha sese-azakho sebekune-activation yesuku lobushunqu leyo-ke yasekhaya egcekeni, so bekumele ukuthi sifike. We went there. One thing about me, guys, ngiyashesha ukubhoreka. Like ngiyashesha ukubhoreka, won't lie. Ngiyashesha nje ukubhoreka. So masifika laphana kugcwele, like kugcwele, awukwazi nokuma. And mina if ngidansa ngisithanda space sami, because ngilomuntu lo odansa ahambe ajike aphinde abuye, yabo. So what do you mean when I made ngidance ngithe? Yabo. So kugcwele kakhulu and vele beyisesekuseni bese ngikhathele, guys. Okay, let me just remove the filter. I'm going to it's bese ngikhathele ma so I decided to come. Yabona ukuthi ngisengishiswe ilanga kanjani. Ngishiswe ilanga. So ngabela nga-request lapho ngi-requesta u-3 ke shaw 4 bangi-requesta iy'moto azikho, guys. Yewukwathi angikhale like ngifuna ukuyolala. What do you mean iy'moto azikho? Because mina manje ngifuna ukuyolala. Zikho iy'moto ngahlala futhi ngalinda and manje asazi nokudansa kahle because ngifuna imoto, mina ngifuna ukuhamba ngiyolala. And then kwase kaba 4 shaw 4 ngase ngayithola-ke imoto. Ontando ngibashiye khona, ontando bebesadada ngabuya, guys, ngazolala ebengikhathele. Balolana, where can I get your price list of your hair? Kwi-account yami nje ngiyiphinile. I think it's the first video. Yeah, I think it's the first video ngiyiphinile. Yeah, and kune-number lapho that you can call or I have 2 phones, guys. I have 2 WhatsApp, no WhatsApp. I'm going to WhatsApp message on 2 must even no WhatsApp business. Kunabantu, so I posted a video. I'm selling hair, wara. If you wanna buy hair, text this number. Yabo. Kunabantu abasela o number leyo and then bang text her for enye agenda yabo engisicileni. Yabo ukuthi bangizela ngomoya ukuthi sizokushela ngomoya ukuthi we love you, guys. Leya number and then abanye baza ngomoya ukuthi bayitshela ukuthi that's my personal number. Angize ngiposte i-personal number yami ku-TikTok, guys. Leya number leyana inumber nje business number. So mangena kuyo o mangena kula WhatsApp ngicheck ukuthi okay ama message angeni kuona wonke because balance WhatsApp about 2, guys, kunzima. So ngiyacheck ukuthi lo message le ngiyaklikka, so ngifuna umuntu okay this is not hair related ngizi and then hair related mase ngiyaphendula like yabo. So guys, ningalokhu ni waste isikhathi yabona ngibhalela ukuthi I love you lo mina ngiyakufuna kuleya number because manje ngizothola ukuzibeka honestly. How do you apply for being a promoter? Guys, I'm not a promoter, but I'm saying I'm a promoter in. Guys, I'm a promoter. I've never. Phela like uyabizwa ukuthi mina ke bengisinda ukuthi kubo plug yabo khona umngane wami ethola ukuthi yena mhlawumbe nomuntu thizeni and then the person asho ukuthi I'm selecting you guys, excuse me, as influencers for my campaign kanjalo. And then masiba khona ama promoters aseceleni, usually ama promoter they wear iskipa saleyo nangu saleyo event also saleyo nto leyo ngisweni kuyona and then baphatha ama flyer nanani.
thina for usuku lomshunqo we do that as well, but we're not promoters sama-dancers emshunqisi, so suke siphusha vele event yasekhaya yabo, not ukuthi but bakhona futhi abantu abama-promoter baphethe ama-promoter oKaramel kanje, bona abantu nje abane-group yabo ama-promoter amacabanga. But guys, mina personally, if I get a chance or ngiyabizwa kuthiwa Lulu secela to promote into thizeni or to promote our gig or to promote whatever, ngingavuma. Guys, umsebenzi oba promoter unemali. Don't ever be ashamed ukuthi mina ngipromote utshwala, no, inemali leyanto guys. Like I've seen imali ebo nina inemali leyanto leyan, understand. Uthola abo mhlawumbe let's say abantu lo ama-activation so mhlawumbe nihamba niyeza abantu ama-flyer nibatshela ukuthi ngosolo ukuthi kune-gig in guys they get mhlawumbe u-500 usuku let's say mhlawumbe la promoter for 3 days, so wena for 3 days mhlawumbe first day wakho yahamba e-workshop ambonikeza abantu ama-flyer abatshela ukuthi uma guys ngiyashiselwa abantu hamba batshela ukuthi abeze ku-events zeni workshop you get okay for ukuthi uyile workshop you get 500 rand, uye kwenye indawo 500 rand, uye kwenye indawo 500 rand. Shuthi mhlawumbe let's say you promoting for 3 days, wena shuthi no 1.5 wakho for 3 days, ngalo leyo mali leyo uyenza, and it's not even hard guys. Thola ukuthi kulolo suku lolo nizofike nithengelwe ukudla, nithengelwe something to drink, like a drink or whatever, I don't know what's going on ngabanye, but most of the time I think like niyathengelwa something to eat. So it's like umsebenzi fethu ozakalula, and if abo le ukuthi promote an event, so we event ke manje nikwi event phakathi yabo, mhlawumbe nenzani nje kwi event, bathi kwenzani kwi event, mhlawumbe nihlalisa abantu angazi benzani kwi event guys, like mhlawumbe uhost event angazi basuke benzani, but leyo you get 1,500 abang. So mina, if I was given a chance to be a promoter for a specific event, I won't lie, ngayithatha, because nami let's say mhlawumbe khona umuntu othi for instance athi Lulu please do a video yabo, ilo video leyo ngithi ngitshela nina ukuthi ngiyanplug basically ukuthi guys ngicela nifike kune event leyo video, ama video anjalo guys angiwenzi for free, I get paid for wenza lawo ma video lawo. To be honest, I get paid. Who are guys? Oh, listen guys, ngiyashizela nje. Ngifuna nje ukuyilengisela amabele indlela ekushisa ngayo. Ngathi ungavela ulengisa amabele. So bengisasho ukuthi ke you get paid. Excuse me for kwenza leyo event leyo. So guys, if ever uthola i-opportunity or you get a plug or kuba i-promoter, ungahesitate nje yami uthathe. Even mina I would take it, I won't lie. Ngingawuthatha nje because leyo mali leyo, okay let's say angigigi, anginagigi, so angiyindawo ngihlalele, and then mhlawumbe umngane abangitshela ukuthi Lulu mfethu sidinga ukuthi sipromoter like something kephi, ngizohamba ingavashi, and ningavashi guys inqunu abamanje ngoba ngisukuma ngiqeda kuyovala isicapha because ayibo ngifuna ukulengisa amabele kuyashisa and ngihlala duze kwewind yabo, so I understand ukuthi ngoba ngifuna ukulengisa amabele ngifuna ukuthi lo moya ongena la ewindini ushaye wona, kuyashisa guys, ningazivakasheli sinqunu. Plug one plug us ngokupromoter for umshunqo or working at the event, been trying umshunqo. I really don't, there are promoters, I won't lie, akhona ama-promoter angazi aselethwa kanjani, but akhona, or I think they spoke to Caramel wathola ama-promoter, because angithi guys kunabantu obathintayo, okay uCaramel noNdoli, they've been like promoters for a long time, so I think umuntu mefuna ama-promoter uyazi ukuthi uzoqala kubona,
and be like if it's a ama-promoter, and then bona base bathinta ama-promoter abo ke if they uthi angazi bese ngifuna umuntu engayazi, but okokusebenza kwi-event last year kwaba khona what's this, kwaba khona kuthiwa yini guys, ibizwa ngani lento lena, it's not an audition, guys nalihamba igama, but yabo bethu liyahamba igama guys, but yabo uyafika you get interviewed nani. It's like you apply there, nombawe ufuna umsebenzi wayafika lapha for lento leyo ama-interview kwakhona leyo nto leyo last year kwenziwa kanjalo, abantu abakhethwa kanjalo. So this year angikaze ngibuze but ngizonibuzela, ngifuna ukhuluma into engayazi, ngizonibuzela and then I'll be live again mase ngiyasho. If mhlawumbe angibanga live, mhlawumbe I'll do a video, yabo, I'll do a video ngiposte la ku TikTok ngisho ukuthi okay guys afuna ukusebenza usuku lomshunqo kanjani, why is stand semensobhuda kunini ngisho ukuthi semensobhuda guys, ngiyashiselwa. I went there support service and do you do that nini uya nini lapho mina ngiphuma eshaweni nginquma angile emsebenzini uloveleni usuku lomshunqo lusemagogo. Yes, lusemagogo kwaze washini ngiyashisa shem. Ngiyashiselwa guys, mase kuthiwa kuya ngami ngabe nje lento ngikhiphile but kuyakhonza, and manje sengifuna ukuluka. One thing about me angizwani nokuluka because ngiyakusaba, kubuhlungu ukuluka guys, sesingamane sithini kubuhlungu, and mina ngine afro, yabo le afro yenja leqinile, so ngiyazwela kubuhlungu ngisho hair dryer, and the fact that umuntu before angiluka ufuna ukungi dryer, and uyangi dryer angiluka usiqambethe efika la lezi seyiqinile mina qaphansi hair dryer. So what do you mean mina ngizo hair dryer of 50? Kubuhlungu phela. Ngine flu hawe mancese ubashisa kanjena. Yo muhle, thank you Sabile. Hi Batabi. Guys kushisa kanje une flu mina ngeke sho. Ngeke. Kubuhlungu guys. Kubuhlungu nje ngifuna lokhu ngizenza imbokodo cha kubuhlungu nje. But manje ngiyabona ukuthi mfethu ngifuna ukuluka and kumele ngilukile. I think ngizoluka sengilukela for usuku lomshunqo, and I'm thinking of ukuluka ama-braids ayahlala guys. So if ngilwa ama-braids manje ngoNovember usuphela, that means uDecember wonke ngicovered, ubani lo uJanuary ngicovered, ayilokhu ngiqeqa ka-50, December ngicovered, uJanuary ngicovered, ngizolokhu nje ma manje sengikhathele Winston. I'm really tired. Guys, I'm receiving a notification from McD, so ngine app yaka McD ingitshela ngalento le ya 30 rand. Shame. I'm sure kugcwele njengamanje, and I feel like if ever you want to uyothenga inango ngene futhi kulo McD lo thentile wazi kahle ukuthi akugcwele abantu abaningi abekho khona abo nje McD lo la phezulu abantu bagcwele kula South Beach. But if you go to McD wase Florida, I don't think ugcwele. Hello ngicela ukubuza asakhona amathikithi esuku lomshunqo. Yes akhona amathikithi guys.
I posted ukuthi I'm selling ama-tickets osuku lomshungu name, and then abantu babuza ukuthi okay so thola kanjani, and then I gave people my other number engi-WhatsApp ngayo enye business yezo. Angenzimbi guys ukuthi I was supposed to get ama-tickets izolo from Utimba, of which like Utimba angibonanga nokumbona futhi I don't think bewaphethe ngoba bewaphethe bezongibhalela ngitshela ukuthi ngikuphi. And now I'm just waiting for bona baze bangineza ama-tickets because I don't usually attend amanye ama-activation yabo. So angazi ngizohlangana kusasa. Yeah, ngisho ukuthi kusasa nabo bangineza ama-tickets and then I was views izolo bekulit besigxoba aha bengiwa nje iphethwe ikhanda lapho ushisana habe ma yazi uthi habe ma ngisho ngapha phela azokulalisa ngilala kushisa kanje dog. Can you please follow me? Alright, hey njani mina ngicela WhatsApp ngithengithi bese yangipha. Bro, inamba ungathatha kuyona is not my personal number. Inamba yenang business. Number business. So if you text me there, you should find my tickets obviously to pay lula. Ukuthi guys but know WhatsApp about too. So balance. So lawyer yangi ngena nje gqwagqwa yabo. Hi Mbalenhle. Hi Mimi. Nhlalenhle hi. Usarepa namanje. Ayibonga lapha. Cela sichazile ngosuku lomshini ngilost mama ngifuna ukuya nami. Okay, plug your frontal yakho sithandwa. I am selling a frontal. Idayiswa yimina ngithenge kumina. Uphiceba. I think ukuba I'm backing lolu aboke. Ongithe. I understand sawona spokesman. Stand your sibling no. We're not even related. Untando wakamdletshe mina ngowakamthembu makacaba. So we're not related. Okay, khona ngichaza ngosuku lomshuni. So basically guys, usuku lomshuni is an event name. Desukuyenzeka umshuni usosebele celebrate. So ibirthday yamshuni futhi mhla 9 November. Yabo. So kushunqo nje guys. So into eyenzakalayo this year uzobe use Princess Makoko ukaMashu. A stadium. It's a stadium. So angazi nifuna ngichaze. If you want to get a cooler box, you pay 200 rand. Kuna fly ibhalwe yonke into guys. You pay 200 rand for a cooler box and angeni amabhodlela kungena amakani. Nenye. Yeah, it's an event. So kushunga guys. Kuna ama artist, aya performer. It's like you're attending an event. You get like utshwala beyadayiswa khona. Even food kuyadayiswa ngaphakathi because umshini usunekhishi, so ikhishi lakhe I think uzobe lidayisa ngaphakathi whenever like you feel hungry uzothola ngaphakathi. Yonke into uzothola ngaphakathi, there are even toilets ngaphakathi. It's an event nje guys emnandi, and yeah, you get to see me performing cabanga guys. Ngithengela ama-tickets asuku lomshini khona ngizongibona live sinotando sidansa lapha. Sithathela nina siyareheza every day thina sirehezela nje ukuthi nina niyosibona sidansa. Ama-tickets are 150 general, and that's phase 1. So once I put out phase 1 phase 2 awu 200. I VIP angazi dog. I mean a VIP, I don't know. Cela ungabi nosathana. What do you mean manje? Ikebune ndawo emalini mama. Ise Princess Makoko kaMashu, and it's 150 ithikithi. Mina ngicela inamba yomsebenzi ngifuna ama-tickets ne-frontal. Inamba yomsebenzi ithi 073 900 66 61 073 900 66 61. Which is obviously because like I repeated. Links. Oh love. Hey Lulu, Hot, hi, Sundown John. I got 28 AID now, event yasizwe. I don't know.
Don't you be happy but I'm for now do I don't know, but I think it's I want that guys number tickets as we are done. Work on phase 1, phase 2, phase 3, phase bar. So I'm getting linked mean. There are a certain number of tickets one. Let's say to be 500 tickets for phase 1. And in phase 1 so actually cheaper. So let's say to be out of 500 for phase 1. Phase 1 20 150 rand. So once I pay la or 500. Sedlulile ku phase 1. It's like phase 2. Phase 2 so it's not going to be a certain number of tickets. Mhlawumbe kuthiwa kubekwe ama tickets awu 500. Nakhona lawo ase umali manje ase 200 rand. Aphela we're moving to phase 3. So ngakho guys makuthiwa kusawu phase 1 ama tickets manje uwathenga because phase 1 hlezi kuzoba cheaper. Hlezi kuzoba cheaper nje phase 1 yabo. And phase 2 say imali yanyu, phase 3 imali yanyu. So njengamanje ama tickets a phase 1 asemancane. And njengoba nami ngatholi la manje ezikimi yabo anginalo ulwazi ukuthi mangakanani mhlawumbe sakhona uma sekuyini mhlawumbe bengathi bayafika mina kuthiwa lolu ama tickets a phase 1 asephelisa sela phase 2 is 200 rand phase 2 200 rand guys mhlawumbe nje from next week ngizobe sengithi guys ama tickets ase 200 rand so yabo kaza nami ngifuna ukubona live cala nifike guys ngibona live serious press pin the number for those who are going to ask again. Okay, let me just no. Okay, how to love. When manga invite someone to share, but tell accept whoever that I invited, tell accept 073 900 66 61. Text 4 tickets and or frontal and pin this comment. Yeah, I've pinned the comment guys in Shilubiti. 073961 text for tickets or frontal. And guys, I saw here. Lezi nwele eniyibona ngigqokile lezi. The dice by you. Zonke inwele ozongibona ngigqoka ohlezi umbona ngigqokile. Ezi dice by him. So yeah. Uphi untando. Ukuba cabanga. Ukuba I'm not with her. Ukuba nami ngise yabo ahlala we don't live together. And hi again and betweens aybo mama lol. And guys besifuna ukujoinela the Red Bull competition thingy and mina what think about me ngiyasabi competition. Then ukuthi ngiyasabi competition ne ama auditions. Yeah. Uba. Angilengisa amabele love. Yashisa. Ngiteka azofuna abantu bavakashaya yabona ke. Samele ngifihlela amabele ke manje na. Yabosh. Bathe angifike ngonangu ngo4. Now ngtsinyile bo ngale ngubo. Hey bo. Mana sanyusi nangi ngubo. Ngaphosa ngewindi nje lamabele mina manje.
Yeah. Oh, lapho ngilive ngicela kubatshela abantu asiwafuna ama-visitors silengisa amabele. Hey guys, love aphose mama, aphosele mina hawe ma. Ngeza amabele la ku live. No, laba bazi babona amabele. Yeah. Guys, ngiyashiselwa wema. Hibo. Ngavula kulapho, ngavula ku. Kunina ngisithombe lapha uzoswisa. Oh. Thank you, Buhlenge Rose. Na ekhaya bathembe. Fetsa ngiga Red Bull mina, I'm not going there. The thing is name sengaya ku Red Bull. Yes. And wenzakalani we competed. Okay, kugqom sawina. Okay, yazi wenzakalani lapha. But when I'm a gender, and then they bona they choose. I'm a judge. They choose what's okay, fine. Every gender is a farm man. Yes. Tina sama gqom dancers. Okay, we also dance piano. Okay, but in badlala quiet. So obviously we badlala quiet, but more no routine. It's like more the same type of no routine we gqom. Ungakwazi ukuthi uslowish it down. Must ufaka kwi quiet. Yabo nihamba no beats, but just we're doing the same routine for gqom. If like you're a professional dancer, you know that. But let's say mhlawumbe futhi no routine we piano. Routine we piano uyangena kugqom. Wenze njani? Wenze uyawu fast like uyawusheshisa mase ufaka kugqom. Yes. Yabo vele benze njani? Sawina kugqom, sawina kwikwaito, sawina kwi piano. Seza kwini hip hop. Wangibona la yini dance hip hop mina. And the thing is, thina sasingazi ukuthi hip hop izofakwa. So manje, okay, let's say mina ngingacabanga mhlawumbe khona routine engikwaziyo we hip hop, yes. Engake ngawufunda ngazi we. Thola ukuthi ngiyaphela manje si group siba 5. So into engicabangayo mina laba abanye ngeke baze bayicabange. Akwazi ukuthi ngoba si team sesingacabanga into efanayo. And lapho aninaso isikhathi sokuthi ni breathe or nicabange or nithini asikho mfethu ngiyangena manje la. So mfethu saluza kanjalo lapha kwawena omunye umfana just because yena and nawe wena so ukuthi wayengenayo team wayehambe yi1. So vele ngoba ngilinto ngisho ukuthi if uwedwa it's easy ukuthi ucabange itayela or ucabange routine because uwedwa yabo. So wena kanjalo ke. But at least ngayiphuza Red Bull. I have a problem. I bought an iPhone at my budget of which I can't buy space. I think just go there. Buyela khona emo budget bayatshela ukuthi kwenzakalani. Because guys, the thing is, khona abantu abathengayo emo budget and they be like, iPhone yami right, emo budget I support whatever. Masiba khona abantu abathengayo masiba nama problems. Mina if ever ngithenga into and ngiba nenkinga, I just go there. Yobatshela ukuthi nginenkinga ke ukuthi because I believe usuke une warrant ethizeni. Mhlawumbe kuthiwa ungayibuyisa ifoni after how many months or after ban. So mina ngathi nje ibuyela khona batshela ukuthi unenkinga bakulungisele. Yebo. Then ukuthi ubabhale TikTok. Noma ubabhale TikTok ngibona kubanqabile ukusiza. Please support my videos. Hi, Lutella, ungilike ungishini account yami. Tell like I mentioned the account yami. Alright. Tella uvakashele untando wanna do a video with you. Alright, yazi ngafika and got them feeling the day before, I don't know. But yeah, your game version. I live in a dance group or yes, dance group. I want my daughter to join.
dance class. Yeah, we do have my dance classes. Duty, no. A little one boy, yeah, sleep boy. Guys, ngo 4 I'm closing live because I have to be somewhere in 4. Yeah, hamba manje ngo 4. I'm 17 manje mucabanga. Khona ising exam. You're young, way too young. But ayikho esingayizama umncane. Cela ukukuphula inhliziyo. Love ngiyabonga. Ngiyabonga mbuphula abanye. Kodwa balophe ufish kushisa kanje. And uyawushisa. How do I go about? Should I DM you? Yes, please DM me. But manje guys, I don't have dance classes. I have dance classes untando, so you can DM untando. John Moto yami phela njani? Hello Malulwesh, hi njani? HIC yeke. Inhliziyo ephakelayo. Lutho. Nhleka lonto siphilile. Uyasha ke futhi hayi nokuthi mhlawumbe uyawushisa. Okay, I hate ufish. Mina nje noma kuthiwa ngivakashile kini noma kuthiwa umngane nami noThuba mina ukuthi kini baphe ufish ungangiphakeni. Angudli nje futhi ufish angudli nje nasekhaya. So what do you mean mina semele ngiqale kini ke manje ukudla ufish? Amanye nje ukuthi vele ngakho ngihamba nemizi yabantu. Fish guys angifuni fried fish wona. Fried yeah nginanki. Vele fried fish akusinto engikudla njalo. Bekhaya bajwayele ukuthenga qwa after some time lesehla bawuthenga ngipack. Siyawushisa emva lokho bathula isikhathi eside bese uma bavuza. So I wouldn't say into engicika but akusinto engabele ngisuka ngiyithenga ngeke ungibone mina ngithi ngiyothenga ufish oshisiwe noma ngithi ngiya fish and chips ngiyodla noma sekuthiwa mhlawumbe kukhona ibuffet la nawo fish anguphaki but ke mase uthenge ekhaya ngizokudla ngoplata agcina but abo lo wethini. Ngiyabonga guys, thank you. Udleni ufish wenu and ikhona uphekayo la rice and uyawushisa usanuki kanje. Excuse me. Ingathi fish nje guys angithandi. Hi Miss Pearl. Undanda kubo guys. Ukubo undanda. Umuhle, thank you. Sengishise ngelanga la ngifuna ukuba sun-kissed. Bese ngapha efonini yami senginokusho nje. Ngibona ukuthi ngishiye. Sisojina banzima, yebo. Bayangifanele ojini baba banzima shem. Bayangifanela. Guys, drink water, stay hydrated. Kulelanga shisa kanje yadinga amanzi. Kodwa ngikhali ukudla futhi manga. Ukuqhama kumuntu manje silethe msobhuda. Ngicabanga ngisho naningi. And ngithazo abo manje le live ngiyaenda ngo4. Ebese ngiyahamba ngiya ku WhatsApp wami. Abalo sisa sekuseni. Yezo yami. Umthatha sisa sekuseni lo. Benzo. Ba ngafethu sengigqokile. Khona iphulana ekhaya.
lutho ngiyolwandle kuyoshaya igagasi ngishayela fukushaya igagasi la ngiwe phansi. Honestly ngiyafuna ukuthi and ngiyobuya kuyami mfethu nokubhukuda uthi ngivele ngibuye ngimnyama lodwa nje ngiqhatha nokubhukuda ngibuya ngimnyama but nje sisakulindile esalon hamba kambe ngathi awe mamini hayibo wendoda kanti umfasa kanjani la ngangaqaqeka nje guys tshela ngantani nina unki use west and untando uyabhala so uyafunda leli viki vele uyabhala lelo uthando uba serious. It's 4 o'clock now. It's not yet. It's 15:59. Thank you guys for watching my live for like an hour. 70 hour money live. So thank you so much. Ngiyanithanda kakhulu. Please continue ningisupporte nibuka amavideo ni like nenzeni nifunda umdanso nifunda ama challenge siqhubeka njalo sinenze nama challenge yeah bantu besifazane niphephe bantu besilisa nikuhlumela bantu besifazane love you.